abantu abayifundise nje ukuba nenhlonipho. Yes. Abayifundise nje ukuba nenhlonipho, ngabe ukhesha ethilini, ngabe isecurity egateini, ngabe umuntu nje obheka imoto njengoba sebeyiparking kanje. Abantu abayifundisa inhlonipho nje. Umuntu osuke esemsebenzini, mhloniphe ngoba wena ukho emsebenzini, enza umsebenzi wakhe. Uma ngabe iphoyisa ukukhala nje labo bhobho waza ofela kusho ukuthi uziphoyisa emva kwakho. Ukuthi wena ubuwenzani iphoyisa umuntu ophethe umthetho. Mase ngabuyisela inhlonipho ezingeni lokuqala lokuhlonipha, izwe lingaba lihle kabi. Uma ngabe ukuthi iphoyisa belijahele likususa nje lijahele kwenye indawo, kodwa into yokuqala ebalekile ukuthi uphephile. Yes. Noma ngabe ke beliganga kodwa ke wena uqale ngokuphepha. Wena uphephile. Uma ngabe umbona umuntu ukuthi ukushayelisa kabe emgwaqweni, ukhiphela iminwe, ukhuluma zonke lamagama amabi, qala ngokumdedela, ahamba uyobathola ontanga yakhe. Wena into yokuqala ufanele uyenze ukuhlonipha ngaso sonke isikhathi umphakathi kwabantu ngoba kwenza impilo ibe lula. Asingaqali ngokudaza inkani. Ungazi ukuthi kwenziwa la ubazi ukuthi babe yabo nje babela mhlawumbe kushayela amaphoyisa ashayela sekuphela ama-break. Yes. Mhlawumbe sekuphela ama-break lishaya ihuthi nje kuphela ama-break. Mhlawumbe iphoyisa lishaya ihuthi lishaya le siren. Kukhona imoto ezayo abayibona nje sinenkinga. Ulibe lokudaza inkani wena. I-truck yokugcina eginqike emarket. Lo yampana uzwayifaka odongeni bisivele iphelele ama-break iqhamuka phezulu lapha izezansi. Woza mfowethu vela mfowethu uyaqhubeka undabandaba ngapha. Sizibambe konke siya multitask. Cha siyamfundisa ukuthi uphile at the same time siyavela ebhakethini. Siyabonga kakhulu. Sifundisa sakuqhuba. Na angithi nakho uguqa yabona ihamba nenhlonipho. Ngoba akwazi sondela mfowethu sondela was. Umuntu engathi ekunikeza isipho kanje wena ume ube uphondo. Nazi mfowethu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu. Siyabonga mfowethu. Thank you. Ngiyabona nje insizwa kithi ungakahambi. Sondela mfowethu. Into yokuqala esifuna ukuyenza amaphoyisa amaningi ngabe i-SAPS ngabe amaphoyisa omgwaqo aba ama-security sekuba khona abantu besifazane lapha kwelikamthaniya ngishizwe leli laKwaZulu libizwa ngomuntu wesifazane wakwaSibiya uNdlunkulu kaMthaniya. So ke thina njengeinsizwa siphoqekile ukuhlonipha abantu besifazane sibaphoqa ukubahlonipha sibathandayo odadewethu yingane nalabo abasemsebenzini. So ke ngaphambi ukuthi uvukwe inkalo insizwa awuqale ngehlonipho ukuthi kuzoba njani ezweni. Neintombi vele zikuthande umuhlonipha nje. Ngoba phela ngase ukushiye ngaphandle lokho. Ngaba bekho phela abantu ezweni mayingakhulunywa indaba yentombi. Hayi siyabonga khawula kethu. Vela wena siyavela siyafundisana. Ngoba nje angithi uyabona nje buka nje. Na uzopha sobabili siyafunda. Naye uguqile nami ngiguqile. Naku uguqala njalo kuyisayini kuyikhomba yenhlonipho. Uma nje endlini ngithema ngibona ivideo mayithi 2 minutes ungaphi ubaba ngasangathi amfowethu. Oh ikubiza ukhipha usendlini. Ukuphi endlini la? Lanje nje eduzane. Uhlala endaweni zabelungu. Uyambona unqwaba. Unqwaba. Wawenza umsebenzi wabika ukuthi uyantanta manje akana mafutha bayamsula. Funa uletha isiguqo lapha size sothandaza. Awusukeleni madoda. Kesojika kabili kathathu. Sibike. Ido makhelwane zabelungu kwesiphume sime sangweni ngaphandle sethi ibani. Sikhuluma isimo somuntu omdala. Hawu madoda. Into yaphezulu. Siyabonga baba. Awukhanyi ke. Siyabonga abantu. Siyabonga kakhulu baba. Thank you. Thank you. Into ithi ngokandabandaba ubuntu, inhlonipho, uqotho, umphako ongaboni. Hawu kunjalo. Inhlonipho ihamba ibanga elide. Wehlisa isifo, yabona izifo lezo high blood pressure. Yes. Or high. Yes. Kufanele enhle nje, kufanele umoya omuhle manje, uqale ngento enhle kuqala. Kwehlisa zonke lezo zifo. Ngoba mawuthi ukuthela nje manje uvela ujuluka ungazange unyakaze, umile. Ushintshe nje umoya engqondweni, ushintshe nje ukucabanga kwakho wena ujuluka. Yebo. Yini uhlezi unomoya ophezulu. Akubiza isikhathi eside nemoto. Wemntu yaseRichards Bay namaphethelo nasesikhaleni wozanaku la sibona si-live siku-Facebook si-live sizokhuluma indaba yenhlonipho bakithi ubuntu kuba nayo le nto nje lo doti okhulunywayo la kuthiwa khona insizwa uzothuma umuntu udludle ngulingana. Hawu ifuna ukufunela igama elisha le umuntu odle ngulingana. Bengabizwa futhi ngeyilwane isilwane sesilisa shintsha lena abantu ababebiza ngayo uhlobo lwabantu igender kodwa intsha
inja u11 months ilinda u11 months inja ikhalaha linda u11 months ukuthi liyobamba injakazi ana mawusikhuluma ngenjakazi nechala sebedidekile la thina sisuka la enyakeni siya le chazela umuntu kuthiwe elindeni uzothi mayise stopini futhi le nje ihlale estopini ukuze kuphele 11 months oyiqale kahle shayisini uma ufuya izinja ezibili ufuya inja esikazi female is a sikazi so ke mawufuya izinja ezibili izinja zivakashelana ngokuthandana kanye ngonyaka uFebruary uyithole futhi inja mana hlangana uFebruary uNhlolanja yes akithi manje ngoba sikhuluma ufuna besicinge namagama ngoba siku-TV manje ngiyesaba ukuthi thina sivumelekile njengamazulu ukukhuluma igama linjalo yes Longani maqhawa kethu yebo ba asibambe kanje sibambe njalo sivikele omama sivikele ingane nathi sivikele yebo lo siqale ngathi bese siya komama wakwazi uvikela umama ungakwazi ukuyivikela wena siyabonga kakhulu qhawela bethu siyabonga mfowethu thank you siyabonga kakhulu ya usekutheni insikazi isikazi inja esikazi uthi asondele ngapha kulungile dadewethu soloku siqhubha into yeni siyabonga kakhulu bafowethu siyabonga kakhulu abasemhlathweni siyabonga Mayor MM umphathi omkhulu wamaphoyisa naba basize kakhulu ukuthi siqhubele umsebenzi sine partnership iyona partnership yeah awuqhubeke lapha kwinsikazi nginalela kuleli gama nongale lithi nalento yokudlwengulwa yes akuyona ngisho into yezilwane leya ngoba isilwane sivakashela injakazi inja nje eyindoda male dog yes uzokhuluma isingisi ngizwile okay ngiyashaya male is a dog uzokweqisa kuye ngale is a dog male is a dog male ngiyatoleka ke manje so inja iya kanye iyobona the dog visit once yayo his fiance ngonyaka in a year not his girlfriend a dog visit once a year his or her his girlfriend yeah manje ke now awukwazi ukuthi uyindoda uzowehlulwa isilwane into engakwazi ukukhuluma ukuthi wena usuyodumela isalukazi noma usuyodumela ingane futhi usuphoxa nje insizwa awula kithi kubeka ndaba lento ayimile hayi funa sime siwabuka amaphepha sobuka amaphepha siwabukela amaphepha yilo leli wadubazane lo madoda sekithi cha akenze njalo siyabonga cha manje abantu abampofu njengawo mfowethu wadubazana akudingeki nokuthi bebe negamelo maye mpofu nje uthwala ibomvu ibhunu libomvu khala yenze nezibongo zakhe nje manje namhlanje siyabonga isivakashela ngakithi siyabonga kodwa mase sikhuluma sithanda ukuqinisa ingane zakwethu ngempela insizwe zakithi indaba yokudlwengula ayiphele abantu besifazane bakhona banothando baqotho hamba uyoyibika uyinsizwa umuntu besifazane hamba ukhetha amagama amahle ukhethe nje amagama amahle akadingi nokwazi lo yamuntu wakhetha nje amagama amahle wafuka wakhuluma wona hawu impela maye ngemuhle makungekuhle lapha khona hayi impela nangalolu langa usengayeka nje aqale nawo ukusha manje akasikho isidingo sokudlwengula ingane zakwethu asikho makungasathandwana futhi akungaxatshanwa aqhutshekwe nempilo ngoba ikusasa silazi mhlambe nje namhlanje umoya mubi ikusasa ungaba mubi insizwa ingabi nolaka kubantu besifazane nabo abantu besifazane nani-ke abantu besifazane phela indoda mayisithe iyakuthanda nawe uyasazi isizulu sithi uzoshintsha ngisho isibongo sakho uya ngakubo kandoda thobeka umthande umhloniphe wethembeke kuye uma kwehluleka-ke kulezo zinto nivele nehlukane nganahlangana senibadala nibulalanelani manje hlukanani ningadlwengulani hlukanani phuma nje kuyena umuntu ngoba qala iphethe waliwe kusene depression wazi ayolala esibhedlela ngoba waliwe intombi akwaliwa yini bakithi ngoba intombi yakwala nje masa asiye market sayitolo ufuna sinyama siyabonga amanzi inyama siyabonga depression i-depression yani siyabonga ukuyeka intombi